Makhosi, ngiyakhuleka emakhosini, Nthikini, Thokozani, Gcamaku, Lisedi, Khanya. Ngiyanibingelela nina bantwana bomoya, ngiyanibingelela you viewers of Kemi TV. Nanonke nina enibukelayo kodwa ningaka-subscribe, ngicela ukuthi nishayeni i-subscription button. Umcrusader lo, igedla lamashkrishkri, inyanga yamakhosi. And I welcome you guys to another beautiful episode of Kemi TV. Bakwethu ngikhona namhlanje ngila endumbeni here now in my comfortable ndumba la eMonti. La ngilapha abantu, la ngiphilisa abantu khona. Ngithi nina enifuna ukuthi nginisize, ngithinteni, enifuna ukuthi nginihlolele, ngithinteni neyinkinga zenu ngemithi nangomthandazo sizonqondisela. Ngoba mina ngigedla, ngibuye ngibe umprofeti, nginyanga, ngibuye ngibe umthandazi, ngibe isanusi. I have multiple gifts njengokubona, ngingenwe ingilosi nemimoya eminingi. Ngiyazithoba phambi kwenu. Guys, from lento eniyibonayo khona ku thumbnail, I'm sure some of you are like, yo nangumkhulu angene enjulweni manje into esingacabanganga ukuthi angaba yiyo. Bakwethu ngigedla lento uyibone ku thumbnail yiyo. Yebo, namhlanje ngikhuluma ngigugu, ngikhuluma ngokuphakamisa nokuthwalisa. Abanye benu bazozibuza ukuthi how Crusader besingazi ukuthi wena uyaphakamisa uyathwalisa. Yebo, ngigedla, nginawo lawo mandla. For a long time I have avoided them. Kodwa ukhehla lona lekhehla leli langena liyasho ukuthi sesifikile isikhathi Nkosi yami awukujule usiza abantu kwesinye isigaba manje, isigaba esithusayo. This episode is not for the light-hearted. This episode is for wena ohleli lapha ekhaya, wena serious othi mkhulu mina angifune inhlanhla yomsebenzi, mkhulu mina angifune inhlanhla yemali, mina ngusomabhizinisi, mina ngesiphaza, mina nginamabhizinisi engifuna ukuthi aphakame, mina ngiyagembula, ngifuna ukuphuma nemali ebonakalayo. Manje ugembula ngifune ukuphuma no-1,000 no-2,000. Cela ungisize mkhulu, cela ungikhandele into uvalo anginalo. Ngithi kuwe, you have come now to the right place. Namhlanje uhlangana nomprofeti, uhlangane negedla. Namhlanje I am offering you the first range, I'm sure from our product range. There's a section in there that you saw that has some crazy prices. The reason we're doing this video is why those products, unlike this is about 350, this is about 1,000, this is none, and is bonayo, zingafani nalawo. Ngoba la siyajula. Today sikhuluma ngephakamo. Today sikhuluma ngesithwalo kodwa yoba isithwalo esisodwa. Gedla lamashkrishkri, nyanga yamakhosi. Hit the like button, hit the share button, hit the subscribe button, and join the family and become a Kemite. Asike siqale sikhulume. Let's first address abantu that are at a level which I would call the first tier. Level 1, when in a spaza, you have a spaza shop, you could be umuntu wangale abafowethu bangale. Okay. You could be abantu bangale, you could be umuntu wangapha, but you own a spaza shop, you own a small business, you own a small business, ulungisa amakhaphethi, ugeza imoto, and ufuna nje into yokudonsa, into ezokunika inhlanhla yemali. Kodwa awunayo imali ephakeme. You don't have 15,000, 20,000, 25,000. Ufuna ukuthi sikhandele into ezokhuphula leyo nto. Bakwethu ngifuna nazi ukuthi angeke ungene ezingeni eliphakeme, sengikhuluma njengenyanga manje. Angeke ungene ezingeni eliphakeme. Uphakame uphume nama-1,000 each week, 10,000, 15,000, 8,000 each and every week. A month you cash up yakho is 50, 60,000. Ungahambanga wayolanda into ejulile, singakusebenzanga ngendlela esijulile. Yingakho these prices are high. Wena othi unesiphaza, wena othi une-car wash, wena othi
une-container nje encane lapho uthengisa ama-sandwich, ama-Boerewors roll nani ufuna ukuthi kudonse abantu nithi iza. Sikhona isigubhu esincane bakwethu, isigubhu esibakhandele abantu, which we say are at the first level or the first tier. Lesigubhu lesi sisebenza ukuthi sithathe umuntu othi cash up a week yena makaphuma is about 3,000 4,000 ukuthi simqhumise abone a week seka cash up at 20,000 25,000 if they can keep up with the amount of clients or the amount of customers. Lesigubhu sizodonsa. Lesigubhu lesi sidonsa ngesimo senhlanhla, sidonsa imali. Akusisigubhu sebhizinisi, isigubhu esidonsa imali. Sisebenza nalento wena osebenza ngayo ukuthi sidonsa abantu basebhizinisini lakho. This is the first level yesigubhu. Uma thina sithi siyakusebenza khona la kwaKhushwayo, khona la kwaMcrusader. Uma ufika khehla, if wena umuntu ogembulayo futhi anginabhizinisi, ngiyagembula mina mkhulu, woza uzosithatha fike khona la egcekeni ubone ukuthi sizoyenza umhlolo ongakanani. Angifune ukunifihlela uma sikhanda lento le khona imithi engenayo engayikhulumi khona la ngoba ngayikhuluma ngingasithola on the wrong side of the law. So khona ezinye izinto esingasikhulumi, but due to that, to procure this muthi is not easy. It does cost us. And hence why isigubhu esincane ukuze uzofika uzosithatha khona la egcekeni 7,500. Ageje mkhulu. If shota ngemali ezwakalayo. Ngoba la sidlali la asikulaphi. La asikhuphuleli inhlanhla, la sisuka sikufaka entweni ephilayo. Sisuka sikucawa sikufaka into egazini, into ozosebenza nayo. This is not a game. So mofika la ufike nemali ebonakalayo, ufike no 7.5, sikhandele isigubhu, sikunikeza inhlanhla yemali. Uma unebusiness sicabe sikufake sona, sikuthathe from this level, a normal level, sikhuphule. Once sikusebenzele so uthi hayi mkhulu sengizwile ukugembula business lami seliphakeme, imali yafika la kimi. Noma wena ongasebenzi, you know, lesigubhu le way sisikhanda ngakhona. Noma umuntu ongasebenzi onganabusiness ongagembuli, masihleli sona nje sisebenza ukudonsa imali. Isigubhu senhlanhla ejulile. Uma sisikhanda ezinye izinto masisikhanda, Nkosi yami, the reason why siletha imali esandleni, sivamisa ukufaka isandla somkhovu, isandla semvelo, nezinye izinto engeke ngisikhuluma. So ingakho igubhu ezinje uzothola ukuthi noma sihleli noma ungayenzi lutho, uthola ukuthi kungena imali ngendlela ongasiqondi. It's because manje ilento iyaphila. Yaphila lento bakwethu. Ngifuna ukuqhambela manga lo ngitshela ukuthi imithi nje ejulile. Lana kungena amathambo nezandla nezinto, parts of creatures that are not normal creatures. Ukuthi lento masivusa ivuke iyenze lento esithume ukuthi iyenze. So qaba futhi sifaka igazi lakho ngaphakathi. Sifaka igazi lakho ngaphakathi kwayo. So fika uma ukhale ngento ezokalayo ke. Ungafiki la uzokhala ngo-2,000, ungafiki la uzokhala ngo-3,000, ukhale ngemali ebonakalayo, fike no 7.5 umunayo, ikhandele lento. Phume, hambe uyosebenza. Leso isigaba sokuqala. Uma wena uthi mkhulu, I'm at the first tier level. But if wena uzongitshela ukuthi mkhulu, I own an egg farm. I own a farm of I don't know, a dairy farm. Kulu, I own cars. I own a chauffeuring business. Ngifuna into enamandla, into ezongiphakamisa kodwa ngifuna ukuthwala mkhulu. Cela ungangithwalisi. Ngifuna into ezongiphakamisa ukuthi ngizoya from tier 1 to tier 2. Ngithi ke fika wena sizokunika isigubhu sesiphakama. Sikusebenze. Nkosi yami, uma ufika la ekhaya, lesigubhu sizokusebenza ngaso. Ufuna ungilalele ukuthi sizokwenza uma sesiyikhandile lento. Soqala siqabe ngayo ke. Uma sesiqabile ngayo, siyothatha ke insila yakho siyifake la ngaphakathi. Uma sesifake ngaphakathi, siyasithatha lesigubhu siyosiqiba mina nawe la iso yakho. Uma usuzoyenza lo msebenzi ube nesibindi,
angifuni umuntu la ozofika azohlala. Uma sesiyenza lo msebenzi ube nesibindi ngoba siyaphuma ebusuku ngendwangu emhlophe siyasibopha nesigubhu siyosigqiba amalanga ayisikhombisa ukuthi la esigqiba khona sobe senzani sobe sesifunga because angithi kumele singenwe isoftware kumele singenwe umoya. Wena ungabusabuza kumina, mina ngiyazi ukuthi njengoba sisigqibile 7 days the spirit ezovusa lesigubhu iphuma kuphi. So sigqiba sifaka igazi lakho ukuthi wena ukhona communicator naso ukuthi sona sikhona ukukhuluma nawe bese mase siyosilanda sisilanda ngenkukhu emhlophe bese siyoyenza umsebenzi ukuthi sisilande sisingenise. Bakwethu uma ufika la ekhaya ngicela ukuthi ufike ne deposit ka 12,000. Lesigubhu lesi is 25,000 kodwa ufika ne deposit ka 12. Uma sesebenzile uletha u13,000 ungageji mkhulu why manje isigubhu siba u12,000 angikhona ukusikhandela izinto eze 2,000. Bakwethu lesigubhu masisikhanda singena uthambo lukaPiya. Angeke futhi ngik-educate ukuthi yini uPiya because this is not the episode for that. Kodwa nina inyanga enazi ukuthi yini uPiya. Ngiyazi ukuthi nje into engaka ibisimali engakanani. So 12,000 mncane kabi. Kodwa ngoba ngifuna ukuthi abantu baphile asisebenza imali. Sebenza ukuthi abantu baphile, abantu bakhuphuka, abantu abamnyama nabo baqala. Wena osuthi mina ungiyeke indaba yedlozi, ungiyeke indaba yamathomo, ungiyeke ukuthi ngiqonise umsamo mkhulu niki into ezosebenzela. Ukusebenza umsamo sesiyokuyenza ngomfanithi makhosi fika le sizosebenza. That's tier 2. Lento le ingena nomsila webhubesi. Bakwethu yazi understand ukuthi lento esikuyo ijule kangakanani. Iyajula akusinto elula ukuthi uyenze uma unengqondo engekho strong. Ngempela bazothi to you procure the tail of a lion. That's just one ingredient. Wena sizofika no12,000 ngenzele lo msebenzi sivuse uhambe ekhaya ephakama usebenze umsize ke mkhulu izongena igazi lakho izocommunicate nawe. Uma isikuxakile uzoba indoda uzoba umfazi ngempela ungabuyi la uzothi mkhulu angisafuni ukuthi le ngikhulume nawe. Thathile hambe ekhaya ayinabungozi. Igubhu zala ekhaya azinabungozi kodwa siyadla sona lesi sidli olive oil. Lesi sokuqala asidli lutho kodwa lesi sidli olive oil. Wena ke wafaka enye into engamelanga uyifake mina ngizobe sengiblocka ke ku business WhatsApp. Bese uma sithi siyathatha manje ku tier 2 wena usuya ku tier 3 usufuna manje ukuphakama ngempela lana sikhuluma ngokuthi ufuna ukuthi daily ubone ucash up 8,000 10,000 from whatever business. First ngifuna ukuthi wazi ukuthi your business must be big. It mustn't be ukuthi uphethe ispaza shop uzothatha lento. It mustn't be ukuthi uphethe ama Uber or you must be serious. You must have supermarkets. You must have a big business. A business that's able to cash up nothing lower than 10,000 in a day. Bese uyafika la kimi uthi mkhulu ngifuna ukuthi ngifuna ukuthi ungenzele into engumlimi ukuthi fika ngizokunika isigubhu seqhude. Anyokunika isigubhu seqhude ekhehla uhambe uyophila ngizokunikeza into ephilayo. Khandele yona hambe uyophila. Uma sikhanda lento lena ngifuna ukuthi nazi ukuthi I don't like hiding ingredients at times, but ngithanda ukuvezela abantu ngoba people don't understand. Abantu bazothi thina soyithatha aphi imali engaka. Not understanding ukuthi it's not ukucebisa inyama but it's because of the ingredients we have to procure. Isigubhu seqhude uma sisikhanda singena amakhanda awu7 uyilwane ezi7 different. Amongst them ikhanda le-springbok nekhanda lokhozi eagle. Lawa manye amakhanda ngeke ngisawabala. But I want you to understand ukuthi uma ngizolanda lezi zinto it's not about influence. La ngifuna umuntu serious, angifuni ingane, angifuni umuntu ozofika la
abheda lokaya lena ngifuna ukuthi ofika la asazi indaba zakhe ngoba sizokhuphuka indaba siyosigqiba khona ngiyazi ukuthi uma siye entabeni yimuphi umsebenzi siyowenza masifika lapha sizoyenza lento lingobaleke mkhulu lingobaleke ingakho ngithi kumele kufike umuntu oqotho ozazi indaba zakhe ngoba nami ngangiphume ngenze yonke lenyaka umuntu ngingamthembi noma ngafika nemali yakhe siyinqaba uma ngibhekile ngibona ngathi hayi lo uzohlulela tshela ukuthi hayi usuyeka khehla ngoba la ungena khona this is next door isithwalo wahluleka la khohlwa masiyilanda lento soyilanda inkukhu ezithu inkukhu yokuyicela ukuthi iphume la siyobe sifake khona entabeni bese inkukhu yokuthi ingenise kuwe ukuthi ingafike lapha yamangeni yenzeni hayi sizozwa ngula ukuthi sageja so ithola lento esifunayo kodwa angeke ugeje uhamba nayo fika lana mkhulu singenisa ngenkukhu emhlophe nekhandlela eliyelo nelimhlophe siqhumisela inyongo ngaphakathi nelanga nje kuchitheke okunye ngaphakathi ngoba ya taste igazi nami ngiyobe sengibaleka ngoba ngiyobe ngitshelile ukuthi lento akumelanga taste igazi ngoba iyaphila lesigubhu siyaphila uma sisisentabeni suke siyenza umsebenzi ukuthi sisivuse siphile fika la ekhaya khehla uma ukhalile ufike no 20,000 kodwa uma userious cela ungilethele u 25,000 ukusithatha 25,000 uma sesikusebenzela and sizosebenza 25,000 yoba mncane kabi compared to lento engiyobe ngikenzele yona sosebenza mkhulu lezi iphakamo. This is not the episode for umuntu ofuna ukulapha ichitho umuntu ofuna ukuthi ngibhule. This is an episode for businessmen, for abantu abagengulayo, for abantu abapurely baza la kimi bathi ngifuna imali. Niyazazi nini nicontactile nithi mkhulu ngifuna imali esheshayo. Umkhulu said akayenzi imali esheshayo. Angazi ukuthi yenziwa kanjani imali esheshayo. Kodwa ngiyakhona ukhanda igubhu, ngiyakhona ukhanda amabhodlela, ngiyakhona ukhanda amaphondo. We will have future episodes la where I will start covering amaphondo engiwayenzayo, amabhodlela engiwayenzayo. Kodwa yebo khehla ukuthi ngiphethe we now uma uyindoda edelile udelile khehla uma uthi kimi mkhulu mina ungazongitshela ngokesha up abo 50 abo 100,000 a month ngale igubhu lezi ngazongitshela ngokesha up abo 10,000 a week jula mkhulu indoda endala ngisebenzela amaphoyisa ngangudishera sengithatha ipackage lami ngiyathemba mkhulu uzwe egazini idlozi lami lingethile la kuwo ungenzele into ejulile ngithi khehla ngifikele no 60,000 and ungabudlala bufika no 60,000 ngoba ngiyobe ngihlala nami nawe lo msebenzi angiyenzi ngokula ngithi ngizokuthwalisa khehla thwalisa ngemva njengoba ngishilo ukuthi ngangena vele umuntu wayenza lo msebenzi sekayaphakama ufuna ukuthi uwenze lo msebenzi sengawenza fike lo 60 ngitshela ukuthi ngithatha ipackage ngithola 1 million zothatha 200,000 ngiqala ibhizinisi mkhulu ngangenzelani to ensure ukuthi le business ikhiqiza imali angikhulumi ngemali encane sikhulumi lana nge-80,000 asikhulumi nge-100,000 sikhuluma ngento esebenzayo fike no 60,000 ngizokenzela lo msebenzi ngageje mkhulu sizophuma sihambe nemvu siye entabeni ngo-12 ebusuku soyenza umsebenzi manje ebusuku umsebenzi ojulile fike sikunikeza into ephilayo hamba uye ekhaya uhlaba once a month every month wena uqhuma kuyimbuzi kodwa uzophila ngiyobe ngithwalisile isithwalo sinye esisofarayo la ekhaya angifuni noma ubani uzofika la akhuluma umathanda wakhe afune into angeke ayinele ngoba wageja kayawanda yophela umndeni wangayilandeli lemgomo yokunika yona uyophela umndeni. This is mkhulu Seda igedla lamashishka inyanga enamakhono
makhosi. Ngithi to you who's watching this episode, thatha isinqumo ongasisoli ngaso. Fike la content sizokuyenzela into. Ngithanda nonke ngothando likaMfeli Nqaba. Like, share, subscribe. Makhosi.